Sanibonani emakhaya lapho kufinyelela khona lelizwi elimtoti. Igama lami nguBhiki Sinyawo, umbhali wencwadi. Lapho enginethulela khona idrama yesiZulu esihloko sayo esithi Ilanga selishonile. Eqhubeka kwisahluko esike sasithula ngaphambilini sesibili, lesi sahluko sesithathu esihamba kanjena. Ithemba kalibulali. Sekuphele izinyanga ezimbili uNkanyezi ehambe landela ilanga ukuze uma lishona ebese finyelela emazweni. Kuthi kusa lapho ilanga liphuma ebese evuka naye eyophonsa esivivaneni ngethemba lokuthi uma usondelene namahhovisi kuba ngcono ukuzwa ukuthi kuqashwa ngakuphi nakuphi. Sesaphila ezweni elishintsha-shintshayo. Ngikhuluma nje siku-4th Industrial Revolution. Ezokuchwepheshe zidlala ubhojozi kokwenza imisebenzi eminingi itholakale kuma-internet. Uma nje unomakhalekhukhwini owesimanje nedatha kulula ukufaka izicelo zomsebenzi. Ugogo ulokhu ekhuleka ukuthi ingane yakhe ingadidiseki endleleni futhi uthole umsebenzi ngoba abazali bahlezi besifisela okuhle nakuba sibuye siphume esandleni. Kepha bayasibika kumdali ukuthi sibuyele ezingqondweni zethu ngelinye ilanga. Njalo ugogo uyahamba eyohlanganyela nabanye omama, ikakhulukazi ngoLwesine inkonzo yomama. ngoLwesihlanu banesiguqu kanti nangesonto bayadumisa. uThabile uhleli uyafunda njengoba nje isifiso sakhe ukuthi abe ngumbhali wezincwadi, kodwa ngoba kunomqansa ucwaningile ngakho ukhetha ukuthi abe ngu-sound engineering bese uma ethola isikhathi ebebhizi ngokubhala futhi efunde izincwadi nezinkondlo zababhali. uThabile intombazane kagogo njengoba phela abazali babo benonkanyezi bashona besebancane kakhulu. Umama wabo wayephethwe isifo okuthiwa i-tuberculosis, kanti ngalezo sikhathi kwakusanzimana ukusilapha. Kanti ubaba wabo wayengahlali nabo, wadela ukubafulathela, kepha bezwa ukuthi naye sewashona. Izingane zabantu zahamba zayophonsa itshe ngoba empilweni kumele uzifundise ukuxolela ukuze uzothola uxolo kuwena ngaphakathi. Gogo, ngiphekeni namhlanje? Gogo, kunemfino yezintanga ebengikha ensimini, mina ngicela ungiphekele yona. Okunye ke usungabona, esho ebuka umabonakude. uThabile: okay Magriza, ngokwenza njalo salukazi sami, ngizopheka inyama yenkomo nepapa. Ugogo: kulungile, ayi ngoba futhi wena nganeka ntombi futhi uyayithanda inyama, ungafunga ukuthi waloya ngayo njalo inyama. uThabile: ngenze ngisho i-timetable gogo, kusasa sidla i-rice nobhontshisi. Nje gogo, esikoleni basifundisile ukubaluleka kokuthi sidle ukudla okunempilo nanokubaluleka kokushintsha ukudla. Eqhubeka: uthe uMiss Mthethwa akudingeki ukuthi size sibe nemali, kepha okuncane esinako singahlela ukuthi siphila kanjani. Lapho ebesiyala ngokuthi kumele empilweni sikwazi ukuphila ngesinakho, esingenakho asinakho, kepha sisebenzise esinakho ukuthola esingenakho. Wathi singabantu besifazane akumele sisebenzise ithempeli lethu ukuheha besilisa, kepha sisebenzise imfundo ukuthola umfundazwe noma umsebenzi. Ugogo: ubekhuluma iqiniso, ngiyafisa ukumbona ngimqabule umlomo lo uthisha. Ehleka kancane. uThabile: hawu gogozi, uthisha wesifazane. Ugogo: oh cha, kuneqiniso kulelizwe eselonakele ngoba nabo othisha sebelala nabafundi, ngoba nani senivele nigqoke iziketi ezincane ethi efundisa uthisha nilokhu nivula nivala amathanga. Nabo ke nobuthakathaka umuntu uncamela ukuphelelwa umsebenzi ethathelwe into ayifundele kanzima eminyaka ngenxa nje yonondindwa. uThabile:
Gogo, uNondindwa pho? Ugogo, umuntu wesifazane kumele asihloniphe. Abantu besilisa bakuthatha ngendlela wena ozithatha ngayo mntanami. Gqoka ufihle, hhayi lento yontanga bakho. Abasafuni nje ukugqoka nhlobo. Uyahamba umuntu utshikizisa izinqana eveza umdidi umhlaba wonke lona. Inhlonipho nje mntanami iqala ekuhlonipheni umzimba wakho. Ephake uthabile bethandaze bedle. Ugogo esho ulala kahle mzukulu, kanti uthabile yena ebe efunde kuze kuse njengoba esefunda umatikuletsheni isikhathi sesincane simsalele ukuba ebhale izivivinyo zokugcina. Siphela lapho isahluko sesithathu. Besicela nithamele isilandelayo kokuzayo. Uma ufuna ulwazi olubanzi ngokuthi ungayithola kanjani ikhophi yale drama yesiZulu, isihloko sayo sithi Ilanga Selishonile, ungaxhumana nami uBhekisi Nyawo kule namba ethi 079 750 3383. Angiphinde 079 750 3383. Sithokoze nethuba.